Hayi ngabe wangifunani lo muntu Nkosi yami wakamchunu ungizwe. Wengizwe. Mfowethu kuseyi-lockdown. Kuseyi-lockdown manje mfowethu wonke umuntu uyazabalaza. Asikavuleki, asikavulelwa thina abaculi. Yabona sikavulelwa mfowethu ukuthi sidayisa ama-CD. Yebo khona ngakunika umsebenzi ukuthi uzame nawe njengendoda uyabona ukuthi ungidayisela ama-CD. Kodwa manje mawenza nje, wenza lento yakho. Uzogcina manje uyabona ulahlekelwa ukukhona ngokungekho. Linda, funda ukulinda ngisakha, mangiqeda ukwakha. Ngizokubiza, ngizokufonela. Ngoba phela wabaleka mangithi xovuda. Xovuda laphana engakha khona eSandton. Kwakufanele uze, uyabona. Wabaleka wathi wena ngeke ulimele udaka awukwazi uxova. Manje ukudayisa ama-CD mfowethu uzongidayisela. Siyeza isikhathi sakho linda nje funda ukulinda. Siyeza isikhathi sakho. Ngisakha la eSandton njengamanje mangiqeda ukwakha